Bafowethu, angithathele ithuba ngibingelele bafowethu kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso lo nibingelela bafowethu sabingelela emanyazini. Kodwa ngamanzi ukhasikazi ukubasiya kwesizulu umqongo fithi evikela ikhanda intshantshapha emsindweni ngishaya ngisemncane. Ngeke sangilokotha uhudu mathumbe tata ngqoza phupha nephupha umkhunto ogwaza amashangane. Namhlanje bafowethu ngifuna ukuzoqedela upart 2 wale story salo mfowethu owathola intombi akenze owadibana nowesifazane kuBolt. So manje ngifuna ukuzowenza upart 2 wakhona ukuthi kwaqhubeka kanjani udaba lakhe nomfowethu. Ngizoyiqanje lapha ngiyoyiqala lapha khona sebezosuka uthi lo mfowethu uthi emva kuba sebechazele labo association ukuthi bona njengoba behlangene lana bayizithandani kahle kahle. Lo mfowethu uzolandalela imama lakhe ngoba kade bengalele ndawo kodwa nje ba abantu abaphila bonke kanye kanye. So lo mfowethu ngoba nje lapho uzolalela lo sisi owumathandana wakhe hayi ukuthi uyasebenza kuBolt noma kanjani. Bazamile ukubachazela kodwa kwangathi abasibhayi isikelimi labo baba. Kwazi ukuthi usisi useshwele ngokwakhe kodwa sizwenile ukuthi ihamba kanjani. Uthi sikhuluma yonke lento nje bamile lana ngaphandle bazungeza imoto nesikhathi sasesithanda ukumshaya lo sisi naye wayesebonakala ukuthi usekhathele ukuchaza into eyodwa. Kwabuza omunye ubafo nje ngokudelela wathi manje ucabanga ukuthi uzosigoqa ngale story bese uyahamba uyadlala wena uye office. Wena sisi yakusihlanyisa awehle lapho uyogibela esho eyikhomba nje uqamama irenki ngekhanda. Sake sathi ukuthula kancane ngezwe ngaye lo sisi sathi babe asambe. Ngaphenduka ngambuka ngangizitshela ukuthi ungibamba ngehaki kanti cha. Sathi ukubukana kwaqondana nje kwase kusho eside isinqanda kwaba isikhashana eside nezwa kumemeza enye lezi insizwa yathi yeyi yekani lento eniyenzayo lapho nihambe la. Sahlehla lezi insizwa kwaba ukuvuleka kwesikhala ngadumisa imoto ngahamba. Ngadumisa imoto ngahamba. Sake sathula nje sobabili la emotweni isikhashana singakhulumi ngalento esanda kwenzeka. Ngangihlezi ngizwa ngalezi ndaba kwakuqala ukungahlela kodwa kwaba yinto engabanga yimbi ngaleho ndlela. Uyamuzwa lo mfo ukuthi lana uma echaza noma esenkingeni ngale ndlela asenkingeni ngayo kodwa lesenze senzeka phakathi kwakhe nosisi usichaza njengesenze singayona into embi phakathi kwabo bobabili nalo sisi. Amajongo kanjalo-ke vele uma kwenza into efana lezi noma kunzima kodwa uma kwenza into efana lezi hayi bayathokoza. Sathi nje uma sesizofika la engiya ukomshiya khona lo sisi owayelokhu emoyizele njalo lana emotweni. Ngathi ngiyazama ukuxolisa ngokwenzekile wathi angikhululeke ayikho inkinga. Ubona kungcono manje ukuthi njalo uma ephuthuma kube yimina omlandayo ngoba labantu abahluphayo sebeyangazi. Angisibonanga ke isimanga lapho ngoba labantu abahluphayo sebeyangazi. Angisibonanga ke isimanga lapho wabe sethatha inamba yami nami ngathatha yakhe ngokunjalo. Angithi uyabuzwa ke manje ubuhlakani balo sisi uma ethi lo mfo ufuna ngathi ngawe yena ohlala emlanda njalo ngoba labo baba bagada lapha sebeyamazi lo mfo futhi nodaba abalisho kulabo baba lokuthi bayathandana ngokuzange kusaba inkinga ngoba
shuthi nalabo bazokhona ukuthi lento eyishoyo labo ilabantu bobabili ngampela iyiqiniso. Iyobe sifakazelwa nalesa sinqando esithokozele lo mfo nesichanga ukuthi hayi akubanga intembe. Kodwa ke sizwe ngafika la kwakumele ngimshiye khona, kwaphinda kwazenzakalela khona lokho okwakusanda kwenzeka, okusho ukuthi sebaphinda futhi bayaqabulana nje kade beqabulanile phambi kwalabo baba sebaphinda manje. Wavalelisa wehla, ngasala emotweni ngimangele, kodwa ngibuye ngingazisoli nje inhloko. Ngakho konke okwenzeka noma emdala kancane kunami, muhle yena usisi nje impela uhloniphekile. Manje inkinga engibhekene nayo, lo sisi usengifonela ngisho engasebenzi, ngimlande ngisho eyobona abangani bakhe, nale yokucabuza manje ngathi isithanda ukwenzeka kuze kweqe. Nginokuzibuza ukuthi kanti yena kanalo yini isoka. Ngibuye ngisithulele njengomuntu ongasa request akabuzi lutho. Ngibona ngefoni isibika nje kunemali engenayo. Yona ke le mali uma ngiyiqhathanisa nale yama request yona iba nkulu impela. Sengizame kaningi ukumtholela abanye odriver ngoba mina ngingumuntu onokuba busy. Cha, uncamela ukungilinda ngize ngibuye la engisuke ngibhizi khona. Akamfuni omunye udriver ngaphandle kwami. Ukhona naye lana, ngazi uzozizwa kanjani uma esefunda lolu daba. Kunezinto ezithi uma ezenzeka ubone ukuthi lezi ziyimpica abadala. Njalo udaba lalo mfo. Kodwa made mina ngikhuluma indlela engiyibuka ngayo, ake ngizwe nini ukuthi ngicabangani kukanjani made kubuye no-part 3. U-part 3 ngicabanga ngizobe sengikhuluma ngendlela mina engiyibuka ngayo nengiyihlose ngayo. Kodwa manje safuna ukuzwa nini ukuthi nithini ngempela. Okugcina ngifisa ukuthi oqala ukufika la ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, alike ivideo, acomment asho umbono wakhe, ayishare futhi ayisharele umngane wakhe, ngoba ngazine ngezitori engizwa nazo sithi part 1 engiyitholayo ukuthi abafuthi cha angibakhulumele lezi indaba zabo. So nawe uma ukhona udaba ufuna ukukhuluma futhi sibukise lona, ngisendele ku-inbox sikhulume udaba lakho senza kanjani. So bafowethu ngiyacela nje i-support, ni-like, ni-subscribe, ni-comment, ni-share. Ngaleyo ndlela kusho ukuthi ziningi izitori ezosilandela esazongena ezimnandi kuzokuba ngokusasa.